Mam Gigi, she got that. Mam Gigi, she got that. Mam Gigi, she got that. Ay, she got that. Mam Gigi, she got that. Mam Gigi, she got that. Mam Gigi, she got that. Ay, she got that. Ay, she got that. Mam Gigi, she got that. Mam Gigi, she got that. Ay, ay, she got that. Ay, amasiyabhoka lengo. Ish, man, mashayi. Oh, angiwari. Yes, angiwari. Yes, ay bonjalo. Ay bonjalo. Angiwari. Yes, angiwari. Yes, ay bonjalo. Ay bonjalo. So day one. Uploko kote sumbil. Uploko kote sumbil. Uploko kote sumbil. Ay bonjalo. Ay bonjalo. Oh God, remix. Kokwani kuranza shweshwe. Kokwani kuranza shweshwe. Yeah, me. Ay bonjalo. Mam Gigi, she got that. Mam Gigi, she got that. Ay, she got that. Ay, she got that. Ay, she got that. Anichavisa mablanga, angolo vane. Angolo vane, chavisa mablanga, angolo vane. Angolo vane. Kokwani kuranza shweshwe. Kokwani. Ha, kokwani ndakuchavela imova. Kokwani ndakuchavela imova. Ay, anichavisa mablanga, angolo vane. Oh, man. Eish. Kalilo mama lo ngimemeza kaningi. Yo man, sikona shida kabe unyadijela. Woza la, wothatha 10 rand. Yeah? Gijima fast uthatha 10 rand. Yo, ngiyaza sikoni. Plus engicedile la. Yo man. Ngiyadlala ngina 10 rand ozoyithola la. Mara sikoni, ngabe udlala ngami sikoni. Sengigijima kangaka sikoni, usuka le ngisa DJ kamnani ngiphazamisile sikoni. And manje uyangibizela sikoni. Hayi man, ngina 10 rand next la. Ngifuna uzugijima. Hayi suka, ngazogoloza. Ngifuna ukukuthuma. Cabanga ususa umuntu le DJ yasikoni and ngibhizi. Ngicela ukuthi ngize ngizothatha 10 rand. Usuyayijika le ndaba, usuyangithuma. Hayi sikoni. Kahle beluyohlala eJozi sikoni. Obe iscam esikhulu. Ya lapha kumama Nkosinathi. Umbuzo uthi uzoba busy this weekend. Uyazwa ngisho? Angizwile sikoni. Ya, gijima ke. Sikoni irone into yenzayo. Oh, man. Bazongitshela ngama 10 rand. Ngina 10 rand la. Umbuzo uthi ubusy na this weekend. Ubuye uzongitshela ukuthi uthini. Sheshe futhi. So buyile fast so. Ngithi mina usawuthatha isikhathi phela umuntu makakuthuma wena ngathi Cape Town. Yes, I come back. Yeah man, what's wrong now? Hayi bonjalo. Sikoni, akuthini mama kaNkosinathi? Uthini mama Nkosinathi? Uthi bheka. Singibala kayi 5. 1 2 3 4 5. Tada! Uthi Thebanga. Tshela umama ukuthi nalo bisi. Thebanga wesilimazi. Azange ithi ihamba ulanda ibisi. Ngithe hamba ubuza umama Nkosinathi ubusy na this weekend. Hayi ubisi. Sikoni uthe ngihambe ngiyokumama Nkosinathi. Ngifike ngimbuza ukuthi unali ubisi. Bese mama Nkosinathi plus umZulu. Athepa nalo bisi. Buyela ujikisele ibisi. Umbuzo ukuthi ngithi ubusy na. Oh, Sikoni semina ngijikisele ubisi labantu manje. Sikoni kusho wena. Wathi ngimbuza ukuthi unali ubisi ngeweekend. Awathi cha mntanami. Uyangazi mina wethepa angithe ngobisi ngoweekend nalo ubisi. Usheshe lapha. Oh man. Eish. Oh, Sikoni. Sikoni, uthini? Uthi mama Nkosinathi ngikutshela ukuthi ayekho dizzy this weekend. Ngithe uhamba umbuzo ukuthi dizzy na? Ngithe uhamba umbuzo ukuthi ubusy na? Uthi ngikutshele mose Sikoni ukuthi ayekho dizzy. Thapha asana sithu uyangijwayela wena. Hayibo, yini manje Sikoni? Ungazothi yini? Yo man, Sikoni ngiyangithuza manje. What's wrong na Sikoni? Angisho ngifuna uvuke manje, ugeze. Siyahamba. Hayibo Sikoni. Semina ngigeze manje senjani? Siyapi Sikoni? Sobona umuntu. Umuntu kabani manje Sikoni? Sobona inyanga, vuka ugeze la. Ugeze, ngithola lapha ngaphandle. Inyanga? Sikoni, vuka ugeze. Ngimele wena ngisho. Semina umuntu avuke manje ageze. Elizwe ebusuku ngigezile manje. Ngithola ngaphandle. Ayi Sikoni, semndavuke manje. Andizolo mina ngigezile Sikoni. Sikoni, singeze. Oh man. Yo. Man.
Pinky, velila. Pinky, velila. Sodlani namhlanje umdobo wayizo. Pinky, velila. Wande wenzani umuntu sekacula. Sebanga uyaqeda lapho wenzani. Uyageza noma uyacula. Yebo Sikole sakeza ungangijahi Sikole nazi. Sikole umuntu amelanga umjahi makageza Sikole. Yilo lento yenzayo. Eish. Ngafuni ukuzenzana lapho straight. Ngoba ngitshela ukuthi kumele sisheshe la. Akuvusela ngizodlala lapho. Belila sodlani namhlanje umdobo wayizo. Ngazi umuntu. Pinky. Uyaqeda nje lapho. Belila. Yeah. Hayi konjalo. Ngiyaqeda Sikole. Hayibo Sikole, ungenelani Sikole igeza ma Sikole. Maka Sikole yabo uthi uyaphazamisa Sikole. Hayi suka wathi uyaphazamisa ikhona into egeza lapho. Hayibo Sikole, ngiyageza mos. Ayikho lento egeza Thebanga. Khulula impahla ugeze kahle. Uyelo uzenza ifail poplar. Sikole, masingabantu asigezi ngokufana Sikole. Yabo, asigezi ngokufana Sikole. Masingabanye abantu asigezi ngokufana. Mina ngiqala phansi Sikole, yabo. Sikole ungayi ngempahla, sazozikhulula impahla Sikole ngigeze kahle. Uyabona manje ngithi uyifail pop bese uyangiphikisa. Yini lento egeza manje? Ikhona nje lento egeza lapho Thebanga ngangitshela. Ikhona nje lento egezayo. Ibizwa ngani lento egeza lapho? Sikole bakuyangijahisa Sikole. Maka Sikole ayikho lento yenzayo marazi. Uyangiphazamisa nje masikhuluma iqiniso Sikole. Engiyageza, uyangena uyangiphazamisa Sikole. Esikhathi siyahamba usimeli bakumanyanga lapha. Ungangisho uyaphazamisa, kuphazamisa ini? Uyabona ugeza amanga nje la. Sikole, phuma Sikole, xovela nomnyango Sikole. Ngiyaphazamisa yoqeda nini Sikole? Indishi bosta isathelana ugeza ngejeke. Yo, man, Sikole mali. Wena uyathanda ukudlala marazi. Isikhathi siyahamba la Thebanga. Sikole ngizoqeda ke Sikole. Oh, man. Azongibambezela mina. Akusheshwe lapho. Hawu, ngila ngaphandle. Sengizoma so ngikubheke uqedle. Ngila ngaphandle ngizobe ngikulindile. And usheshe otherwise ngiyabuya ngizoma la. Ugeza into enengqondo lapho ungeke ungihlanyela wena. Yeah, man. Ay, bana manje izinwami nathi. Hayi konjalo. Ublo mama manje lokhuluma kakhulu peperezayo. Yona Thebanga uthini ngami? Uthi ngikhuluma kakhulu mina. Hayi Sikole ngishonga next mina. Ngithe ublo mama omkhulu kakhulu. Yabo Sikole. Vele uthe ngikhuluma kakhulu. And futhi uyangibambeza isikhathi sami, asami. Khiya lapho sami. Joy lapho. Sikole, I want to jahile Sikole. Asambe ke. Yo man, sengiqedile plus. Yo, Sikole imali. Yo man. Yo. Wazongena. Ngena. Yenina, angeneni lapho. Ningazongidina lokweniphushana. Nifuna ukuchitha imithi yami. Hawu, sanibonani makhosi. Sawubona nawe. Ngena uhlale phansi uguqe lana. Oh, singangena. Okay, Thebanga waza Thebanga. Bonguqu. Yeah, okay. Ye wena mfana. Wena unokuphaphanyana wena. Asikisi Mkhozi. Ubiza bani ngomkhozi? Umkhozi wakini kanje. Zokushaya into mfana wami, uyibhoshele. Ngena. Okay. Bonguqu ngamadolo. Okay. Yo man, uguqe ngedolo lana. Nuka nenyawo. Zokumosha imithi yami nina. Yeah. We mama. Nizokwenzani lana? Oh, makhosi, nayi imali. Iwe mama, pause kancane ukuphapha. Ngisakubuza ukuthi uzowenzani. So keep imali. Athi nawe uforward. Uyaphapha. Oh, makhosi. Bengithi baba makhosi sizohlola. Ngizohlola umntwana lo. Yebo makhosi. Cause mase mthuma kamameli Yebo, uzenze into zakhe. Ngathi ingqondo ayithathi kahle makhosi. Akezwa lona. Oh, ngiyakuzwa. We mama, angifuni ukumoshela isikhathi. Shayisa imali phansi, ngicela umsebenzi. Oh, alright. Oh, nayi makhosi. Nayi makhosi imali yakho makhosi. Yeah. Amathambo wami. Tingisha amathambo. 1 1 1 1 plus 1 1 plus 1
equals to 11. P. Yeah. Umakhosi ke wami mina. Shamathambo nivala umlomo. Yewona mfana. Wena uqalaqalaza lana wena. Ulahlekile. Asikisi makhosi. Angifuni abantwana baphaphayo mina. Wow. Mama, uyawabona lamathambo lawa. Oh, usho le thambo leli makhosi. Ya ngiyabona makhosi le thambo. Lamathambo ayabonisa ukuthi konke kuhamba kahle. Akunankinga. Nethi nje lo mfana lona udinga isiduhla, impama, ilabhaba. Yiwo kuphela umuthi engakupha wona. Udinga nje impama makhosi. Akanankinga. Udinga nje isiduhla, impama. Hayi ngiyabonga makhosi. Sengiqedile ke umsebenzi wami. Hambani. Siyabonga makhosi. Sesihamba makhosi. Aki makhosi. Siyabonga. Hambani. Wena kubonga Ndumbeni. Akubabayiswe Ndumbeni wena. Hambani. Wena mfana udinga impama wena. Hambani.